uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba nomama. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngixolise kakhulu ukuthi ngiphuze nokubonga uNkulunkulu akangenzele kona. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu wangithwala ngisemkhosini ngaze ngaqeda, akangakhona nokuphuza amaphilisi. Ngibonga ubukhulu bukaNkulunkulu, ngibonga amandla wakhe. Ngidlulise umbono Baba oye wangihlukumeza kakhulu ngisemkhosini. Ngabona amadoda amathathu angigijimisa afuna ukungilimaza ngezikhali. Ngithe mangithi ngiyaqalaza ngezwa izwi lomuntu wesifazane oculayo kamnandi. Ngisabhekile ukuthi lo ohlabelelayo ubani, ngathola ukuthi umama uNsibande. Ngaze ngathola nokuthi ngindize ngiyowela ngaphesheya ngeqa umfula omkhulu. Ngajabulela kona lokho ukuthi ayibo, ngaze ngandiza ngafika ngaphesheya. Ngaphinda futhi ngabona nomunye umbono ohlezi phezu kwedeski elikhulu, thina singezansi siyibandla, ufundisa ngezwi. Kepha elinye laqondana nami-ke izwi, ufundisa ngakho ukuthi sibe sinikele, sibonge uNkulunkulu, sibonge nangokweshumi. Ngabonga kakhulu, ngathi uJesu Kristu inkosi. Noma sengivukile ngabonga lo mbono ukuthi uNkulunkulu uyangibonisa emaphutheni lapha engingenzi khona kahle. Ngabonga kakhulu Baba. Ngicela nokuthi ubaba angithumelele i-akhawunti yokweshumi ngoba zadilitheka izinto eziningi. Ngiyacela Baba, ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela nokungena nami entabeni indlu kaJehova, lapho uthe usakhuluma lapha embonweni lo sisengaphansi kwedeski. Ngiyakubonga kakhulu Baba, ngiyabonga zonke izifundiso Baba uthe wazifundisa lapho. Sibonisa sonke, usifundisa indlela ukuthi noma besithi siyakholwa besingakakholwa kahle. Yazi siyabonga Baba, siyabonga kakhulu, siyakubonga. uNkulunkulu asikhulisele wena, uNkulunkulu asigcinele wena ngezikhathi zonke. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, umama umpostoli, ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Sacela ukushera leli phupho engiliphuphile elifakazela ukuthi impela usathana akalifuni igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiphupha ngathi ngisenkonzweni ngiphethe uhlelo, angathi mase ngiphethe uhlelo sengithi-ke hayi sacela ukudlulisa ithuba lokucula kwekhwaya, ngathi thina sizocula ikhwaya. Mangidlulisa le thuba lokucula ikhwaya sengiyalicinga iculo esizolicula la ecilongweni, angiliboni, angisazi likunamba bani, kodwa lona ngiyalazi ukuthi lithini. Ngithe mase ngivuka ngilibheka ngabona ukuthi leli lapha kunumber 235 elithi obani laba abambethe ingubo. Hhayi, ngigcine ngingalitholanga-ke ecilongweni leli culo. Hhayi, bese ngihlabelela umhlabeleli. Mangiqeda ukuhlabelela lo mhlabeleli bese ngithi uJesu Kristu inkosi, ngisho abazalwane besho emva kwami, kodwa manje indlela ade bevuma ngayo irongi. Mangithi uJesu Kristu inkosi, bona bathi uJesu Kristu akayona inkosi. Hayibo, ngiphinde futhi uJesu Kristu inkosi, bavume ngaleyo ndlela. uJesu Kristu akayona inkosi, hayi ngime bese ngithi hawu bazalwane, yini indaba nithi uJesu Kristu akayona inkosi? Angathi inhliziyo yami iba buhlungu. Angathi ngiyabasola, ngithi yini indaba nithi nina uJesu Kristu akayona inkosi? uJesu Kristu lo oyinkosi nina nithi akayona inkosi? uJesu Kristu lo owasifelayo esiphambanweni nithi nina akayona inkosi? Angathi ngifuna ukuqhubeka ngichaze ngale nkosi uJesu abathi bona akayona inkosi. Ngizwe ubuhlungu enhlizweni yami, angathi manje ivoice iyavaleka, angisakhoni ukuchaza. Labazalwane
akade besho kuphambene begcine sebeme ngenyawo uma ngabe ngibabuza ukuthi nithi uJesu Kristu akayona inkosi, bagcine sebeme ngenyawo, namaduku sebewakhumulile. Uma ngibasola-ke mina bagcina ngathi bathi dlengelele bahlala phansi. Ngaphaphama nje lapho, la kwabe ukuphela kwalokho. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Xolise baba ukudilitha. Ngithi ngizothula ufakazi, ngizobabaza nje amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyasikhumbuza izono zethu ebekade siphila kuzona. Sono nje ekade ngisikhohliwe futhi ebengiy'tshela ukuthi hhayi isono esincane. Ngithe nje ngilele ngabona ngisendaweni evulelekile igrawundi, ngifakile izinto zami zokujima, ngifithi nje, bonke abantu bejika nami la, ngiyawenza wonke ama-movement enziwayo. Imina osebaphethe la kujinywa khona, ngiyenza wonke ama-movement nje, yonke into ilula nje kumina, ilula. Kwamnandi ngaqedela, ngathi sengiqeda lapho sengithatha isikhwama sami-ke ngiyagoduka. Nasendleleni nje abantu bahambe bebuka mina ukuthi yazi yafithi le ntombazane. Ngithe uma ngihamba sengizodlula ngakwenye indlela engidlula ngakuyona, sengihamba ngedwa sengizofika ngasekhaya, kwavane le ndlela yaba ne-height engathi ngiseflethini eliphezulu, indlela yakhona yaba ncane. Ngathi mingabe ngithi ngiyadlula kule ndlela, awu Nkosi yami akudluleki, i-height yinde ngale ndlela ukuthi uma ngihamba la kule ndlela ngizowa, uma ngingawelanga kule sayidi elingala kwa-right ngizowela kuleli elika-left. Ngahlehla ngo-reverse, uma ngithi ngiyahlehla ngiyaphenduka ngiphindela emumva, kwanebhodi elikhulu elingivimbayo ukuthi ngiphindele emumva. Ngithe ngisama ngazo lelo bhodi, ngizwe ngale kwebhodi engathi nje kunenhlokoma enkulu nje, indumiso ekudumisa uNkulunkulu. Kuthe kusanjalo kwaqhamuka owesilisa ngiguqe ngamadolo, wathi yini uguqeleni ngamadolo, ukhalelani? Ngaphakama, ngathi uma ngiphakama wathi buka ukuthi ugqoke kanjani. Ngathi ngithi ngisababaza lokho ngakhumbula ukuthi hayi bo, ngigqoke kanjena kade ngijima, ngikhumbula isono sami masinyane ukuthi kade ngijima sonke lesi sikhathi ngifake ne-tight ekalile umzimba, lezi zinto ezigqokwa uma ngabe kujinywa. Ngiguqe masinyane, ngikhiphe ithawula lami esikhwameni, ngibhincele ithawula lami, ngiguqe ngivume isono sami phambi kwaNkulunkulu, ngithi Nkosi ngiyaxolisa, ngiyavuma. Ngithi uma ngiqeda ukusivuma isono sami lipheneke leli bhodi, uma lipheneka leli bhodi, ngithi ngibheka ngala kade ngime ngakhona, ngibone bephuza into eyilikhwidi. Kubuye fast engqondweni ukuthi kade siphinde siphuze futhi la ekujimeni, besiphuza lezi zinto zokwenza ukuthi umuntu abe fit, akwazi ukwenza wonke ama-movement afuna ukwenza. Ngisivume masinya futhi leso sono sami. Ngizobonga nje uNkulunkulu, ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angikhumbuze lesi sono sami ebengisenza. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi nje baba, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngithi angizobonga kakhulu kuNkulunkulu into angenzele yona. Angenzela yona baba, sasikade sisemkhosini ka-21 days. Ngokujwayelekile nje mina imikhosi ka-21 days sengingene kulo nyaka kade siqona, bekade kokwesithathu. Kodwa le mbili bengiyingena baba, kodwa ngiyingene ntambama ngebreak, ngidle lokhu engikudlayo, ngiphuza amaphilisi. Kodwa kulo ngiye ngathatha isinqumo sokuthi amaphilisi angeke ngize ngiwalokothe, ngeke ngize ngiwafake amaphilisi emlonyeni wami. Nangempela uNkulunkulu wami nami baba, angizange ngize ngiwaphuza amaphilisi, kodwa uNkulunkulu wayibonakalisa kimi. Ngomhla ka-21 kuDisemba ngagula ngisemsebenzini, ngavuvukala iy'nyawo, ngaphathwa yikhanda nje, iy'nyawo zayinkulu, ikhanda lingiphethe ngingasaboni ngisho emehlweni, njengendlela elalingiphethe ngakhona ikhanda. Ngangena ngaphakathi kudokotela ngoba ngisebenzela esibhedlela. Udokotela wayebabaza i-BP, mayi-check-wa yathi 158. Kodwa nganikezwa incwadi ya-3 days, ngahlala ekhaya ngangayi emsebenzini. Ngaqhubeka-ke sekufika umkhosi, ngangena emkhosini ngilokhu ngimcela uNkulunkulu ukuthi angiphilise.
Nangampela uNkulunkulu wawenza baba umsebenzi empilweni yami. Ngiyazizwa ukuthi ngiyaphila. Nobuhlungu engangikade ngingene nginabo nje, ngizizwa ngiphethwe ikhanda nomqalo obuhlungu kakhulu. Konke lokho kwaphela baba. Sathi nje siphakathi nomkhosi ngangingasenayo inhlungu, ngasengiphila nje, konke ku-right, kuhamba kahle. Udokotela wanginikeza i-date-ke wathi mhla ka-17 ngibuye. Ngabuyela-ke ngey-17 ngibuyela zika-December, ngafika ngi-right baba. Ka-January ngafika nje i-BP yami e-right, isendaweni e-right. Waze wangitshela udokotela, wangibuza wathi, hawu cha, kusho la maphilisi owadlayo e-BP ayasebenza, buka i-BP yakho ise-right kanjani. Mina ngayidumisela uNkulunkulu-ke baba, ngoba ngangazi ukuthi lawo maphilisi angaze ngiwaqalise ukuthi ngiwadle. Ngawathatha nje ngawabeka lapha, ngathemba uNkulunkulu. So nje ngiyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyamdumisa, ngiyambonga. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Sibonga baba nemikhuleko obusenzela yona usuku nosuku, usaqhubeka usasenzela, usasithwala. Ngiyambonga baba uNkulunkulu ngawe, ngiyamdumisa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela bomphostoli nomama, ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela ukubonga inkosi uJesu eyayangigcina nami emkhosini. Yebo, ngangena emkhosini. Kwakungokwesibili ngingena emkhosini ka-21 days. Umkhosi ka-21 days engawungena ekuqaleni ngicabanga ukuthi kwakuphakathi nonyaka, unyaka ophelile. Ngazama ukungena emkhosini ka-21 days ngahluleka, ngaphela ku-14 days. Kwakungekho ukuthi mhlawumbe amandla ayephelile, kodwa kwaba ukuthi ngazaca, ngaze ngaba mubi ebusweni, ngayibona nami ukuthi ngimubi. Ngathandaza ngaphuma emkhosini. Okwakungenxa yokuthi izono zami ey'ningi ngangakayibhali phansi. Kulo nyaka-ke ngithe ngingena emkhosini, nginabazalwane-ke ekhaya lezwi, emkhosini wokungena onyakeni omusha. Ngangena nje wangeneka kahle umkhosi. Kwahambeka, nakuba iy'lingo zaba khona, kwakubuye kube khona ubunzima, kodwa nje kwahambeka ngaze ngawuqeda umkhosi. Engibonga inkosi uJesu ngokuthi ithuba eyangivulela lona nami isivulela sonke ekhaya lezwi ukuba sivume izono ngokuqala sibhale phansi. Kwangisiza kakhulu ngoba ikhona okwangenza ngaqeda umkhosi kulo nyaka ebusweni ngingakhandlekile, nasemzimbeni ngingakhandlekile kakhulu. Ngiyayibonga inkosi uJesu ukuthi nami ngingene emkhosini ngize ngiwuqede futhi ngingakhandlekile ngenxa yokuvuma izono zami nokuthwala inkosi uJesu nje egameni esinikezwe lona elithi uJesu Kristu inkosi. Kwangenza nganqoba izono ey'ningi ezazingihlasela ngawo umkhosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.